Hi there, Sanmunani Moreni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaxoxa izingane zeSithembu, uVuyo, uTirelo, uSne, uMpumelelo, nama siblings eSunset. uSne kuthiwa la social media akangakhulumi ngoba uyingane yangaphandle. Yabo lapha kuthanda neSithembu, uMseleku usitshelile ukuthi uSne uyingane ekhuliswa ugogo kwasikuba isikhathi esingaka bamkhulisa nabo esesathiwa macele because uma wakhe udlule emhlabeni, kodwa uMseleku ubaba wakhe uSne simazi kuthando neSithembu kanye ney'ngane zababa uMseleku akakwazi ukuthi mase kufika izingane zeSithembu uzoba i-outsider. Okay, lapha eSunset-ke uSne yabo le khona le lithi nje igama le-English uzoba right. Effective tool ilento eyenziwe uSne kuthando neSithembu nangapha kwezingane zeSithembu. Kunama-conversations ekumele ukuthi enzeke ukuze sibuke le show siqhubeke nayo kuphelele indaba. Kwenzakalani? uSne ulaphaya uthi why Vuyo uthi awusengxenye yale mndeni, sekwabantwana kuphela, mawuza la uza ezomngane. Ukhumbule ku-episode 9. Episode 9 uVuyo noMpilo babekuseceleni embekela ukuthi kahle kahle ngilana ngizofika nomngani, umngane ozongisupport because le ndlela lena sengiyaphuma kuyona. Wayethi uMpilo, I have lot of questions kodwa iy'ndaba zabantu. Wathi uMpilo unemibuzo eminingi. Le social media le ekhulumayo ile social media ekuqaleni ethe why uVuyo ehamba ebiza meeting, why uMpumelelo ekhuluma kanje. Manje sekuyila ithuba ke sebebhekene ubuso nobuso uVuyo noSibindi kanye noTirelo kanye nama siblings abaqala ukuhlangana. Sekufunakala lo owaziwayo ukuthi uzoyikhuluma lento ekufanele ukuthi ikhulume, lento futhi ezokwenza ukuthi oFix SA namanye ama-bloggers o-YouTubers namanye ama-page ekhulume ehlale phezu kwendaba. Bani lo? uSne. Lapho ngithi-ke uSne nge-English ulento esizothi effective tool ngoba uyasebenza la. Yabona uSne usefika nombuzo wokuthena ukuthi why Vuyo, ngenike ngicele ungabi nobuxoki. Uthi into ekhalisa uVuyo ulo why kaSne o10. uVuyo ukhaliswa ukuthi le ndoda ayinikeze inhliziyo akusiyo ngisho indoda. Mayisebheka manje umfana okwazi ukumphoxa phambi kwabazali bakhe, umfana okwazi ukubukisa ngaye phambi kwenye i-girlfriend, umfana ambekezele iminyaka ewu4 noma ewu5, umfana okwazi ukushintsha izinto ayikhulume ngisho kubazali bakhe. That's the real reason uVuyo ubekhala ngoba uwhy kaSne ubuza ukuthi nihlukaniswe yini, ngaba yinto eyenzeke manje noma vele nobabili senikwi-page elifanayo ukuthi nihlukene. Lo why kaSne, lo why kaSne uvundulula lezo zinto uVuyo aseyibeka ukuthi wakhuluma kanje nabazali noNompumelelo wayekade eyintombi akaqali futhi ukuthinta iy'ntombi. Lesi siyibuza ukuthi kanti umfana lo wenzani. Kodwa-ke uma ufuna ukuba bias uzokhetha indawo yokwehlela kuyona ngoba kuyisayidi likaSne kuyehlela, uzothi wena uVuyo ukhaliswa uSne kodwa uVuyo uphoxe uSibindi ngakho konke. Suka kwi-meeting esibone ku-episode 2 ku-episode 3, suka kwezinto azisho eceleni, kusukela la emtshela khona ukuthi manje ubona ukuthi iyona nto ekulungile yini lokho, as if yena uyinto enkulu eyenzeka empilweni kaVuyo. So uVuyo mayethi uhlukana naye ucabanga uthuba undermine phambi kwababukeli okwama-viewers, undermine phambi kaTirelo.
Lena yokuthi uS'Neo ubesethe why ka-million yiyo ekhalisa uVuyo lezi impendulo anazo ngompumelelo nezinto uMpumelelo amenze zona. Nakhona futhi ukuthi ebuka ukuthi uMpumelelo uwenzani noTirelo ekhona ngoba sizwe ngayo uVuyo ukuthi yonke into abazoyenza uTirelo noMpumelelo bazobe benzela yena ukuthi bayambonisa. Bazobe benzela yena ukuthi agowe. Already ke lokho sikubonile. Why sizojika ku-episode 10 mase sithi uVuyo usekhaliswa uS'Neo? Why? uVuyo ufune impendulo phambi kwabazali bakaMpumelelo. Waphuma lapha enganayo impendulo ukuthi uMpumelelo uthini. Ngoba uMpumelelo uthe mina into engiyikhulumayo ngizoyimela. Iphele i-meeting uVuyo ethi bengilindele impendulo. Mayise zohlangana noMpumelelo, uMpumelelo uwenza sure ukuthi unaka uTirelo nengane efike noTirelo enye nenye akasafuni ukuyi-addressa, akafuni ukukhuluma. Before kuyiwe eSun City uthi uMpumelelo yena ufuna ukubona ubuso obusha. Uyahleka laphaya noMpilo baze baphelelwa yizwi ngokuthi uMpilo sethe ngimeme uVuyo noTirelo, sihamba noTirelo noVuyo, kade ethe yena ufuna ladies. Sasikanti le ngane injani mayisinjena ingasahloniphi? Wahleka waze wabathintana ngamakhanda noMpilo, ehleka ukuthi nje uTirelo noVuyo bayeza. Waqeda lapho wathi-ke makuza labo babili yena uzoba ne-stress, akafuni i-stress. Kodwa abantu esizwe ngayo ku-season 1 ukuthi uzobashada. Why manje uma uVuyo enezinto ezingamphethe kahle ezenziwe uMpumelelo kuzoba ukuthi ukhalisa uS'Neo makufanele ukuthi echazele labahleli nabo etafuleni? Ngoba phela uS'Neo ufaka umbuzo because uVuyo usetafuleni nabo. Mase-ke omunye ethi uS'Neo ungena kanjani iy'nkinga zikaMpumelelo mawukuthi ubala uVuyo noTirelo bahleli etafuleni nama-siblings. Iy'nkinga zaMpumelelo mawukuthi usho ukuthi uVuyo noTirelo, la ama-siblings kufanele mhlampe ey'cabangele ukuthi kumnandi noma akumnandi basetafuleni nabo. And vele omunye mayezokhuluma nomunye uzosho ukuthi oh mhlawumbe ukhuluma nami, oh sekukhulunywa uthini. Kungcono khona lo ozosho la etafuleni ukuthi kwenzakalani. Kube ukuthi-ke sebeyimukela kanjani lento ekhulunywayo. Singakubala ukuthi-ke ukwamukela into ekhulunywa uVuyo noMpumelelo mhlawumbe bekufanele kube nendlela engcono, kodwa musa ukuqamba amanga. uS'Neo akasosizathu semizwa exovaxovene eyenzeka kuVuyo la ku-TV kwi-episode 10 or episode 9. uS'Neo akasosizathu zazo zonke izinto ezenziwe uMpumelelo kuVuyo ezenza ukuthi uVuyo abe nalo muzwa manje umenza ukuthi acasuke ekhale phambi kwama-siblings. Omenza futhi athi ngizozinabela kodwa ebengakhombisi ukuthi ujabulile ebusweni. uS'Neo akasona leso sizathu. Nizodlala ngale ngane abawumseleko ngoba nibona ngathi sona ayikho right. Hayibo ngeke nina hayi angihleki ngoba ngihlekisa ngibuka ukuthi ayibona abantu bezite benzana ini ilokushini bioscope. Iyaphela ishow manje silandela i-break up kaVuyo noSibindi. Sizothi uS'Neo responsible ngoba uS'Neo uhlekile waba no-why abayi-million kahle mbo. Hawu cha nikhona futhi nina, hhayi nikhona ngeke nihleke uS'Neo nje ukuthi mhlampe ubhilonga kulesa square ngathi nani niyabhilonga khona. Hhayi ngeke, hhayi ayikho indaba yenu. Iyaphela ishow silandela i-break up from episode 1 sik episode 10. Wena uthi lo obuza manje ukuthi kwenzakalani uyo se-responsible, uye sekufanele kumiwe ngaye. Hayibo angimhleki uVuyo futhi ngivesela okuhle. Angazi-ke ukuthi yini abayibona kumfana kaMseleko ngempela, kodwa ngasho ukuthi mhlampe babona ufuture
father-in-law kuSibindi ukuthi uyofana nobaba wakhe. Cha, angazi ngoba ngibona amantombazane amahle nje ukuthi hawu aze amahle amantombazane bafunde ngisho ukufunda. Lona ongakwazi ngisho ukukhuluma ovele ekhuluma imbudane nenganekwane yini into yabo naye? Akusizo-ke iy'ndaba zami-ke ngiyilandela nge-TV show. Sengimangaza ukuthi asikwazi ukuqala nge-meeting enabazali, siyiqede i-meeting kungacacile ukuthi kwenzakalani, nabazali nabo bengenayo impendulo wazi wathi uMakavuyo, kwenye into fanele umuntu azibonele yena. Namhlanje ngo-episode 10 sesothi uSiné, hawu uVuyo ukhalisa ukuthi lo mfana umnikeze inhliziyo yakhe, bathola abantwana, akasakwazi-ke nje nokukhuluma naye kahle, sebebobabili. Uma eze kuye uba manipulative, ezinye izinto uyayibona ezinye akaziboni. uSiné eyatirelo-ke ngeke ngifake kule video uma ngithe ngizolobe ngenza amavidiyo elandelana ngixoxa ngothando nesitimu, kodwa nje hands off uSiné. Hayibo, justice for Siné. uSiné akamthumi uMpumelelo ukuthi akenzele ukudelela lokhu akudelelayo. Hayibo, uSiné ngoba nakho yena imizwa ekuthiwa akafundile kunjani, unomona. Hawu uSiné ubhuti wakho odelelayo ojaha amantombazane oyimisele oyibona ukuthi uhambela le phezulu ngoba ubaba wakhe wamupha imoto, mhlawumbe ulindifa likababa wakhe angazi. Hayibo guys, hayi nina nikho right. Hayi azothi ngihlekani ngoba ayikho into ehlekisayo lana. Ngicika ukuthi lento sishintshe kanjani yaba nguSiné kube kuyizenzo zaMpumelelo zonke lezi. Isiphithiphithi uVuyo anaso nalathi uzama uyalungisa uze uyasho naye ukuthi bengafanele ngize ngifake abazali, kodwa sekufike la afaka khona abazali. Uhamba ney'mpendulo akanazo. Uzama lokhu uMpumelelo ushona ngapha, azame lokhu uMpumelelo uzibona yena ewumaqhuzu. Yajika-ke into ngokuthi uSiné uthe why Vuyo, sichazele why. Bonke kubuhlungu osebufikile kuVuyo sekwenza ukuthi ekhale-ke manje kubonakala ukuthi uyakhala, uba emotional, ubreaka down ku-TV kubonakala inyembe sekuSiné. Kanti abantu ngempela uma bekubona ukuthi wena engathi izinto zakho azakalungi bazokusulela ngakho konke, ngeke.